umculo maskandi. Nami. Okay. Ngicela umculo maskandi omthanda ozobe khona la namhlanje. Hayi emtshele oyedwa. Noma ngabe wesifazana. Okay, umculo kamaskandi ozobe khona la namhlanje oyi-1. Inkosi amagcokama. Okay. Why uthanda inkosi amagcokama? Uthanda noma ingoma zakhe? Ingoma zakhe. Oh, okay. Oza kathando kunjani? Yaphila. So, uba umculo kamaskandi ozoperforma namhlanje omthandayo. Sumile bana. Nayi ngeke phela mina bonke ngakutshela nje manje. Smirnoff. Yeah. Uthanda Smirnoff? Why uthanda Smirnoff? Bese abona le video nemnandi ke chazela. Okay, yiphi ingoma Smirnoff oyithandayo? Oh, Rush Hour. Ngishoko ekadeni la. Dadwethu, khamba kahle lapho. Hayi angikwenzanga. Okay, umuphi umculo kamaskandi omthandayo ozobe khona namhlanje la? Limit. Yiphi ingoma Limit oyithandayo?